siphila Maye kulo. sisi lwami, Ngiyobikela ubani bani? uyongisiza? Ngosizi esiphila Maye kulo. sisi lwami, Ngiyobikela ubani bani? uyongisiza? Ngosizi esiphila kulo. Hawu bafowethu, sicula ingoma yeqhawe lapha Tsholotsho King usibane sinamandla. Bafowethu sicela laba abanye abafuna ubukhosi ake nicule madoda. Umuntu a-compose ingoma emnandi ashone le e-studio ayecula. Kunjalo. Simuzwe. Kunjalo. Ungaqhamuka usithi wena uyinkosi singakuzwa ukuthi ucula uthini. Hayi Hayi. cha. Ake nimnyeke nje usibani bafowethu aniphathe ngoba vele nje uyanihlula ngengoma. Mina nje bafowethu into engisho ukuthi umuntu uma afuna uba inkosi maka-compose abhale ingoma acule ingoma yakhe Yebo, yebo, angalingisi. yebo, yebo, Cula ingoma yebo, yakho yebo. mfowethu sokuvuma ngale ndlela oyiyo Yebo. ungalingisi omunye umuntu. Ya, asikwazi Kunjani ukusho manyathelo? umuntu acula into esingayizwa thina. Niyeke ukuzibiza ngama-manager ningakwazi ukucula. Yezwa omunye bathi uyi-manager. Uyi-manager, uyi-manager Ayikho kabani? yonke leyo nto bafowethu. Ayime kancane. Ake ake nime kancane. Mina bafowethu ngiyamvuma usibani. Angidakwanga ngisobha. Ngiphila pure. Sibani uyacula bafowethu. Nawe Nami uyacula. ngiyacula. Nakho. Kunjalo.